Hey, wezingane zakwethu, sanibonani. Umbhobho kabi. Hey, wathi uphakela sawubona wekhuluma. Yabona-ke kulena ngane zakwethu, cha isayidi ngiyalithatha la because ngiwazwile amasayidi omabili. Isayidi likaZama Mseleku, isayidi likaJumbo, futhi likaJumbo livele kuqala. And kubukeka amasayidi u-2 enento eyodwa e-common ayithintayo la. Le yokuthi uJumbo njengoba kade kunomcimbi izolo ku-June 16 obuhlelwe intokazi engumsakazi Ukhozi FM uZama Mseleku. uJumbo bengekho kwi-line up uqala lokho. Okwesibili wafonela umhleli womcimbi ukuthi usacela ukuba ingxenye yomcimbi just nje ukuzovela as umcimbi ubusesayidini langakubo e-South Coast. Kuyavela kuJumbo lokho, kuyavela futhi kuZama Mseleku. But-ke into engibona ukuthi sikhalisa uZama Mseleku manje umbhinqo kaJumbo futhi nami ngubonile, yabo, okukhombe ukuthi mangabe sefika emcimbini kwakhona ukuphazamiseka abanakho uJumbo, yabo. Kusho yena futhi uJumbo ukuthi bebevumelene ngo-5 minutes but wagcina ephume ngo-3 minutes e-stage. Ukuthi ukhishwe yini asazi, nami ngibonile ku-video abantu bembiza bethi Jumbo, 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 Jumbo. Yazi kodwa-ke enye into phela uJumbo akulona ivukana, akusilona i-amish ukuthi uyaqala ukufika emcimbini kanje, yabo. So angazi noma ungena e-stage eseyikhohliwe lento ukuthi akayona ingxenye yomcimbi, umpintshisiwe. Angazi noma lento benza just to challenge i-event organizer ukuthi no, next time kuzomele ungiqashe kuzophefumela abantu bayangithanda. It doesn't matter-ke ngoba kuyenzeka phela izathu zibe ningi ukuthi why ungaqashwa. So-ke into engiyokuyinothisa kubaculi banokucabanga ukuthi uma ungaqashiwe yingoba nakho umhleli womcimbi usuke kuzona, kanti phela lesi sikhuluma kusuke kuyi-budget, imali esikhuluma ngoba usuke uzoza ngemali emcimbini, yabo. So nami ingithusile indlela uJumbo abhale ngayo on Facebook ebinombhinqo phakathi. Cha ngiyalithatha impela nje isayidi iqonde uma ukuthi ubengaqashiwe cause naye ukushilo lokho. So izimo zokuphazamiseka makumele uperform stage ziyamehlela ngisho umuntu okhona kwi-line up. So uJumbo la inceku siyazi namadla kakhulu, unayo i-crowd yamthanda njengoba kade imbangela umsindo laphana ithi akabuye, siyakwazi lokho, but bekumele ayihloniphe i-negotiation yakhe nomhleli womcimbi ukuthi ubezovela nje ubengekho kwi-line up, yabo. Ingabi bikho into esikhomba ukuthi manje yena ukhona la angasekho mnandi khona. U-wrong uJumbo ngokwenza lokho. Iphutha elinjengalelo ngicabanga ukuthi uzolilungisa on a business level nomkhaya wakhe. Kuba buhlungu izinto uma sivela kanje kwi-social media. Ngenkulu nje inhlonipho, uJumbo inceku, uJumbo uyahlonipha, uzofuna ubeka phansi umoya. Mangabe kufanele ukuthi axolise kuzomele aqondishe kuZama cause umsukele wathi ufuna ukuba ingxenye yomcimbi athole leso sikhathanyana. So whatever eyenzakalayo noma uthiwa uphatheke kabi, yabo, bekufuna kubekezelele lokho futhi nje angabi ne-complain. Ayikho i-complain ofuna ube nayo emcimbini makuwukuthi vele ubungeyona ingxenye yomcimbi wena futhi uyayicela, yabo. So nceku phansi amaphaphu, ngiyazi uthi uzolungisa lento, indoda amadoda. Umbhobho kabi.